Into engilethe la njoba ngifikile nje eMlazi ngokomsebenzi ngithola umngani wami. Ngithe ngifika ngathola umngani ngaba nomngani. Okay. Umngani wami usilindile. Wangixoxela sonke istory ukuthi unendoda. Ayichaza igama layo. Wathi usiphelele. Okay. Yeah. Uthe mengichazela istory engibekela nje zonke inkinga zakhe nendoda yakhe. Nanokuthi ke akayithandi nje ufuna imali kuyena. Okay. Nje kwangiphatha kabuhlungu lokho. Kwangiphatha kabi. Because ngiyabona ukuthi uyamuse. So mina usiphelele ngifuna ukuthi ngibe ne future naye. Oh, uyamthanda? Ngiyamthanda. Oh. Bandla. Ngicela ukuthi ungixolele. Ukuqala nje ngizoqala ngixolise bandla. Ngithi angikutshele ukuthi ngikuthandile. Ngiyazi ukuthi uthanda nomngani wami. Ngenxa yezitori asengixoxele zona ezingiphathe kabi. Ngicela ukuthi bandla ngibe nesicelo sokuthi ngithanda nawe because ngifuna ukuba ne future nawe. Ngibona indlela nje akuphethe ngayo nezitori angixoxela zona nje. Zokuthi ufuna imali kuwena ngoba urich. Uyangitshela lokho uyangixoxela. Angazi ke noma uzokwamukela yini lokho ukuthi sithandane noma. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlanga Amandla isiZulu. Ngumgwenye Nkomo Sovukazi Mvuleni, intokazi zamaMkhize, ngumamsebenzi. So today sivakashelwe ke udadewethu azi ke ukuthi sizokhuluma sifike kuphi. Kodwa sike sithule nje silalele ngesineke sizwe ukuthi kwenzakalani. Sawubona kunjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala ubuya khona nala ukhulele khona. Oh, igama lami nguThobeka Ngoka Sithole, ngihlala eMlazi. Kodwa emakhaya kithi kuse Great Town. Okay, ukhulele kuphi? Ngikhulele khona eGreat Town la ngifike ngokusebenza eMlazi. Oh, ufike manje usumdala. Ngifike semdala. Okay, mhlambe kancane nje ngifuna ukwazi isimo sasekhaya besinjani ukhula sobani and ukukhulise kanjani ngokubona kwakho. Ngabe mhlambe uyakubonga lokho noma khona la ukhalaza khona ukuthi mhlambe impilo yami sizalwa ndawonye noSibanibani kodwa ayifananga neyaSibanibani. Mhlambe ube special ekhaya, mhlambe bengizitshwa mina nje ninonke ekhaya bekhamba kanjani? Ngizothi ngikhule kahle. Hayi ngikhule kahle. Ekhaya ke siyazwana nenhlonipho, kuyahlonishwa kakhulu. Okay. Yebo. Ngoba singaki? Ngingowes-4. Okay. Yebo. Mina ngedwa intombazane. Oh, uzalwa nensizwa. Yebo. Mina ngedwa. Okay. Ngingathini isimo sasekhaya asikho right kakhulu kodwa akufani. Benihlezi nilala ndlile sonke isikhathi? Hayi besilala sidlile because khona umfowethu obesebenza. Okay, abazali basaphila bobabili? Yebo basaphila. Oh. Okay. So, ngicela ungilandiseke. Ungichazele ukuthi kungani uzile kule show, ufisa ukusizakala ngani. Uqale nje ekuqaleni, nginaso isikhathi ngizolalela. Yebo. Into engilethe la njoba ngifikile nje eMlazi ngokomsebenzi, ngithola umngani wami. Ngithe ngifika ngathola umngani ngaba nomngani. Okay. Umngani wami usilindile. Wangixoxela sonke istory ukuthi unendoda. Ayichaza igama layo. Wathi usiphelele. Okay. Yeah. Uthe mengichazela istory engibekela nje zonke inkinga zakhe nendoda yakhe. Nanokuthi ke akayithandi nje ufuna imali kuyena. Okay. Nje kwangiphatha kabuhlungu lokho. Kwangiphatha kabi. Because ngiyabona ukuthi uyamuse. So mina usiphelele ngifuna ukuthi ngibe ne future naye. Oh, uyamthanda? Ngiyamthanda. Oh. Mhlambe usunesikhathi singani noma usumazi kangakanani ubhuti? Ngicathi since ngafika unyaka uyaphela belokho engixoxela izitori. Okay. Nibonana naye ubhuti? Cha, usisi ade ngixoxela izitori zakhe ngoba ubhuti shutha umazi. Ngiyamazi ngokumbona. Negama lakhe sengiyalazi, ngilazi ngawo umngani wami. Anikazi ngixoxa noba u2. Umngane engekho. Besingakaxoxi. Oh, okay.
Kodwa bengisabuka nje indlela umngane wami akamphethe kabi ngayo ngoba mina ngiyamthanda. Uqale nini ukubona ukuthi uyamthanda ubhuti? Hey. Nje ngibone sekuzophela unyaka. Unyaka usuzophela. So uSli unayo omunye umuntu noma uyena yedwa ubhuti lo kuyikona ukuthi hayi ngoba emthanda ufuna imali kuphela? Mayexoxa ukesho ukuthi ukukhona umuntu Omunye futhi omunye serious naye. aka serious wathi uyamnyuza lo. Aqamba amanga athi ukhulelwe. Ingane iphumile mayexoxela mina. Asho ukuthi sofuna imali. Oh okay. Angitshela. Kungiphathe kabi lokho. Yena uSli okay ngiunderstand vele ukuthi uthe umngani wakho. Kodwa umngani mhlambe ongayifisi ukuyibona usenzondana naye ngelinye ilanga noma uyilo mngani lo ongafuni ukuthi ulahlekelwe yena. Angazi. Kodwa angifisi ukuthi egcineni ukuthi ngiqabane naye kodwa into engiyibonayo ingiphatha kabi because mina umuntu onozwelo. Okay wena awunamuntu othanda naye manje? No mina ngalahlwa ubaba wengane. Okay. Wangilahla nje ubaba wengane anginamuntu njani. Uhlale. So ngiyabona nje lo njengoba edlala ngosiphelele nje mina anginamuntu ngiserious mina ngempilo. Ngifuna ukuba umfazi. Okay. Hayi ngoba nakukuthi ukhalela le mali asuke ethola kuyena. Cha. Wena uyayithandela nje. Anginawo umona ngiyamthanda nje. Straight. So if uSli mhlambe asike sithi ke kuzolunga ke wena nobhuti. So uSli mesebona ukuthi hawu usenawe futhi awucabanga ukuthi mhlambe ningaxabana kabi. Ngiyacabanga lokho. Kodwa ngicabanga ukuthi umuntu ongaxazulula inkinga usiphelele. Okay. Okay, asike sizameni ukukhuluma naye. Ngithi ngimlande khona sobona ukuthi mhlambe ngabe uyayizwa yini lento noma mhlambe akafuni kwakuzwa ngayo. Asike sibone nje ithi ngimlande sibone ukuthi soxoxa sifike kuphi. Yebo. Ngiyacela usondezelane. Sabona uyaphila? Yeah, siyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami mina ngumamtolo ngwaNdlela. Ngicela ukwazi. Igama lami uSiphelele wakwaSikhosana eHadingi la ngihlala khona kodwa kwamanje ngila eThekwini ngokwamatoho ngihlala khona eMlasi. Okay. Uyamazi udadewethu engihleli naye? Yebo ngiyamazi ukumbona. Ngokusuka umbona kuphi? Seke ngimbona khona la eMlasi. La uhlala ngakhona? Yeah. Oh okay. Kunodaba afisa ukuthi akudlulisele lona. So ngiyacela nje ukuthi umuphi isikhathi sakho ungilalele ukuthi uthini. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Bhuti wami bandla ngicela ukuthi ungixolele. Okokuqala nje ngizoqala ngixolise bandla. Ngithi angikutshele ukuthi ngikuthandile. Ngiyazi ukuthi uthanda nomngani wami. Ngenxa yezitori asengixoxele zona ezingiphathe kabi. Ngicela ukuthi bandla ngibe nesicelo sokuthi ngithanda nawe because ngifuna ukuba ne-future nawe. Ngibona indlela nje akuphethe ngayo nezitori angixoxela zona nje. Zokuthi ufuna imali kuwena ngoba urich. Uyangitshela lokho uyangixoxela. Angazi ke noma uzokwamukela yini lokho ukuthi sithandane noma usosaba yena mhlawumbe angazi. Kodwa mina ngiyakuthanda. Ngifuna ukuthi nje sibe nempilo yaphambili nawe. Ngifisa ukuba umfazi wakho. Kukuwena ke ukuthi ufuna ukwenze njani. Noma uqhubeka naye noma. La ujwayele ukumbona khona udadewethu. Usukunesikhathi mhlambe kuqondana ukuthi kube isikhathi eside useduze kwakhe noma umbona nje ngokudlula nje ngaleso sikhathi awukaze uzuze umnaki kangakho. Hayi angikaze ngize ngimnaye kangakho cause ngijwayele ukuhlangana nabo ngingenasikhathi ehamba naye umngani wakhe la amshoyo uSli lo kuyintombi yami. Injani relationship? I-relationship Yakho yami noSli? ya yona i-right kodwa hayi kahle hayi ngalendlela. Hayi ngendlela ofisa ngayo. Yeah. Lokho akuchazela kona uyakwazi?
lokhu angichazela khona yebo kona ngingasho ukuthi ngiyakwazi kodwa yize ngingakaze ngithole isikhathi kahle naye usisi wami. Okay. So uma umuzwa ekutshela nje engahleli ukuthi uyakuthanda ekutshela nje enhlamvini zamehlo ufila kanjani? Yebo akukho izwe nasisi wami lokho ukuthi ngikwamukele cause esikakhulukazi uwumngani womuntu wami wentombi yami. Manje njengoba esisho ama-feelings wakhe ngami yebo khona ngiyamuzwa kodwa kungcono ukuthi kunesizathu. Okay. Akhona angitshela khona ukuthi isizathu yilokhu nalokhu. Okay. Ngiyazi ukuthi ngenzeka ukuthi usafisa ukubuza imibuzo eminingi uzikhulumele naye mina ngingekho. So ngicela ukuniza leso sikhathi leso. Ngizobuya ngesikhathi singanani? Yebo angakujabula. Sisi wami ngiyacela ukuthi nikhulumisane. Ngiyabuya. Yebo-ke sisi wami ngiyakuzwa ngemizwa yakho ongitshela yona. Futhi angiyinqabi futhi ngeke ngikwazi ukuthi ngihlale endleleni yakho ngendlela ongitshela ngayo. But ngicela ukubuza nje imibuzo embalwa kuwena. Oqala nje umbuzo ukuthi nje kungani sisi wami unama-feelings wami mhlambe uboneni uze ufikelwe ama-feelings wami. Ngibone nje indlela ophila ngayo ngakubona ukuthi nje ubhuti oright ngakwazi ukuthi ngiphile nawe. Because nami ngumuntu ongenankinga. Alright. Manje ke sisi wami ke ngike ngibuze nje kancane. Njengoba uwumngani nomuntu wami uwumngani kaSli. Manje uSli mengathola ngale ndaba wena ungafila njani mhlasimpe ngaphana akukho onganixabanise ekugcine kumoshe ubudlelwano benu ubungani benu. No, soxabana kona ukuxabana. Kodwa ekuxabaneni kwethu nginothando lakho. Ngeke uze kushintshe ukuthi ngiyakuthanda noma singaxabana ngenzakala noma yini. Ngenzakala noma yini. Hayi ngiyakuzwa sisi wami ngiyakuzwa. Mina anginankinga nalokho njengoba ungichazela but ngicela ukubuza la okugcina ukuthi mhlasimpe uze waba nama-feelings wami wangithanda mhlasimpe ikhona into ebeniyikhuluma noSli ngami mhlambe into oyibonayo uSli ayenzayo mhlambe ngami ngoba mhlasimpe ikhona into eyayakudidisa kuze kufikelele khona. Hayi wayengixoxela nje izitori ethi kahle kahle akakuthandi ingoba nje uright nemali futhi nje ubeqamba amanga ethi ukhulelwe emva kwalokho isisu sesichithekile ngoba efuna imali kuwena. Hawu Angazi noma uyakwazi yini lokho. Yebo khona uqinisile lokho sisi wami yebo uqinisile khona lokho uyakasho ukuze kwenzeka kaze kakabili lokho kenzeka afika athi ukhulelwe afuna imali ukuthi kuye kudokotela ngimnikeze nami izimali athi uyabuya kwesinye isikhathi athi isiso siphumile aphinde futhi akhulelwe abuye afuna izimali ngimnikeze izimali because kulokho kokugcina lokhu ingane lesibili ebeyikhulelwe uze wathi ukhona umuntu ongumthandazo obonayo ucela ngimnikeze imali ukuze azoya khona izwe inkinga yakhe ngamnikeza imali kodwa akakwazanga ukuthi aphinde abuye azongitshela ukuthi inkinga kube yini. Okay, ngiyakuzwa. Yeah. So manje udecide uyaqhubeka naye noma kwenzakalani? Mongaphane yabona lokhu okusho sisi mina kufike kwangihlaba umxhwele ngempela lokhu uthi ungiqambela amanga ufuna izimali. Yebo khona uqinisile. Ya uqinisile. Okay, ngiyakuzwa. Kona ngiyasizwa ke nesicelo sakho sokuthi unemizwa manje inkinga mina la ikhona mina anginankinga nawe nokuthi ngithandane nawe. Inkinga mina ngesaba relationship yakho noSli ukuthi nizophathana kanjani mengaphane eyizwa le ndaba. Cause nami ngifuna ngisho manga lokhu lesikhashana esincane ngikubona mangidlula ngibuye emsebenzini. Yebo khona ikhona le ndawo leya yemizwa but ngingazi ukuthi ngizokutshela kanjani cause uyamazi uSli umuntu wami and nihleli naye nami ngisaba ukuthi konje ngizokutshela kanjani mangithi ngiyakutshela mhlawumbe uzohamba uyotshela uSli ukuthi hayi naSli na indoda yakho yabo
Okay. Hayi no, mina nginendaba ne-relationship yethu noSli. Cause vela angimazi ngifice la eThekwini. So mina mangikuthanda nginemizwa yakho mina ngifisa uba umfazi wakho. Wena uyifuna impilo yaphambili, amfuna umfazi amdingi. Cause ngiyabona uSli udlala ngawe vele. Yebo uqinisile nasisi njengomfana ofuna ikusasa eliqhakazile nomfana osuka ngala eHarding kimi nasisa amakhaya wami la eHarding la engisuka khona so njengomfana ofuna ikusasa eliqhakazile nokuthi abe nomfazi avuse umuzi kaBaba kugcwala izingane zikaBaba abazukulu baBaba ebaleni bengakujabulela lokho nawe make ngokuthi uyimisele nawe yokuba ngumfazi ngoba mina into engiyifisayo umfazi oqondile ozokwazi ukuthobela lela gceke likaBaba lapha kaSikhosana. Yebo. Into engiyifisayo. Okay, so ngeke sibe nendaba indaba kaSli nje asingeni indaba kaSli. Chaze lokho, ngeke usayingena. If wena uyazimisela ngokuthi yonke into yethu izohamba ngalendlela engiyifisayo because mina ngumfana wasemakhaya. Emakhaya kuyahlonishwa. Uma umfana ethatha umfazi eganwa kumele kube umuntu oqondile nozaziyo nozihloniphayo. Wena moyimisele wena hayi mina anginankinga singabonisana senze indlela yaphambili. Okay. Ngiyakuzwa. Yahlangana. Uyavumela kodwa. Hayi, uyangivumela. Okay, uzizwa kanjani ngalokho? Ngiyajabula kakhulu because kade ngamthanda ngingazi futhi ngizomtshela kanjani. Ngiyajabula. Ish. Manje na mhlambe ngesingaye akukho yini ukuthi mhlambe sekwakubuka ngalawo mehlo lawo noma nifika ngalapho. Hayi, shuthi wayibonela ugeli nje naye ngayitshela ukuthi ngagcina kukanje. Okay. Uzizwa kanjani ngokuthi nje uphumelele obala wadela ne friendship yakhe noSli ngoba efisa ukuthi nina bawu2 nibe right. Ufila kanjani? Yebo wena sisi angifuni ngisho manga ngiqale ngathuka impela ngaba shocked impela cause bengalindele and izinto angitshele zona bengingazilindele ukuthi mhlasimpe kungaba yilendlela ekuyiyona. Okay. But ngizizwa ngijabulile ngoba kukhona umuntu wesifazane okwaziyo ukungibonisa nofisayo ukuzinikela kumina ukhombisile ukuthi uyafuna indlela yaphambili uyalifuna ikusasa eliqhakazile nanokuthi uyakhombisa ukuthi mengaba ulomfazi afisa ukuba uyena nami ngifisa ukuba uyena angayimisela kakhulu ingaba khona indlela yaphambili. Oh, so awumkhahleli? Hayi angimkhahleli angimkhahleli. Sho kuzohlangana. Mangibuka kuyahlangana sisi cause kuyashiyo kuthiwa nendlela ibuzwa kwabaphambili. And uSlina? uSli usekhombisile ukuthi akusiyena umuntu oneqiniso. Okay. Kuzomela ngimtshele nje ukuthi indaba yakhe. Okay. Ayise. Oh, okay. Ngiyabonga ukuthi umamkele nje kwamniza isikhathi ukuthi umlalele ngiyabonga kakhulu. Bengakulindelanga but ngiyabonga. So dadwethu yabo indlela oyiveze ngayo kuSiphe ngicela ukuthi ihlale injalo ungamjikeli ngelinye ilanga. Ngeke ukuthi uba happy. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga isikhathi sakho. Yebo siyabonga. Buka lapha ekhaya nizwele nani ukuthi siphethe ngani. Ngiyajabulisa ke uSiphe akamkhahleli umngani kaSli so uthe uzolungisa ke lapho nalapho ngoSli mase focusa kumuntu amtshengisile ukuthi uyamthanda so nawe lapha ekhaya mekuthi ukhona lo muntu osenhlizweni yakho kodwa manje igwababa awusayisho ukukhuluma waza bese sikusize ngicela usibhalele kulo email address oyibona lapho escreenini ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike share ngithanda bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.